Imini yeSabatha mayibenhle kwabangcwele. Namuhla inkonzo yeSabatha sizoyiphathelwa ngumfundisi uSD Nduli wasethempelini laseMseni eNkandla ngaphansi kobuholi benkosi ukukhanya kwelanga Phinda Shembe weNazareth Baptist Church.
usuku olukhulu lwesabatha kulomsakazo omkhulu ukhozi. Bantwana abahle base-Afrika ngithunywe inkosi yamaNazaretha ukuba ke ngikhulume kini indaba kaNkulunkulu. Ngizocela ukuba ke sedlule encwadini yabahluli yesithupha. Ngizofunda ivesi le-11 ngigcine evesini le-16. Kwafika ingelosi kaJehova yahlala phansi kwe-okhi lase-Ofira likaJowashi um'Abhiyezeri, indodana yakhe uGidiyoni yayibhula ukolweni esikhamweni sewayini ukuba awuthukisela abakwaMidiyani. Ingelosi kaJehova yabonakala kuye yathi, uJehova unawe qhawe elinamandla. uGidiyoni wathi kuyo, "O Nkosi yami, uma uJehova enathi konke lokhu kusehlele ngani na? Ziphi izimangaliso zakhe abasitshela ngazo obaba bethi, uJehova kasikhuphulanga eGibhithe na? Kepha manje uJehova usilahlile wasinikela esandleni sabakwaMidiyani. uJehova wambheka wathi, hamba ngalamandla akho umsindise uIsrayeli esandleni sakwaMidiyani. Angikuthumanga na?" Wathi kuye, "O Nkosi, ngiyakumsindisa uIsrayeli ngantoni na? Bheka umndeni wami umpofu waManase, mina ngingomncinyane endlini kababa." uJehova wathi kuye, "Impela ngiyakuba nawe. Uyakubabulala abakwaMidiyani kungathi bangumuntu munye." Amen. Kulesi sikhathi esifunde ngaso kule ncwadi engiyifundile, kwakuyisikhathi lapho uNkulunkulu abantwana bakwaIsrayeli balahlile ngenxa yokona kwabo. Ekwafulatheleni kwakhe uNkulunkulu babe sebethunjwa sebehlulwa amaMidiyani, isizwe samaMidiyani. uNkulunkulu wabanikela kulesi sizwe ukuba sibahluphe ngoba belahle umyalo wakhe. Ngalesi sikhathi ke babehlupheke kakhulu laba bantu, behlushwa yilesi sizwe samaMidiyani. Laba bantu babe baphuca zonke izinto zabo abantwana bakwaIsrayeli. Babephuce imfuyo yabo, babephuce namasimu abo, babephuce konke. Kwakuye kuthi ngezikhathi zasemini bese benyonyoba abantwana bakwaIsrayeli beye emasimini abo beyobhula ukudla, bavune ukudla bazokuthukusa ukuze baphile ngakho uma sebecashele lempi yamaMidiyani. Sithola lapha ke lensizwa esifunde ngayo egama lawo linguGidiyoni, ibhula ukolweni, iubhulela ukuthi ufake emasakeni ukuze uyothukuswa lokolweni bengawuthuli laba bakwaMidiyani ukuze bakwazi ukuthi badle baphile. Ngalesi sikhathi base bekhala kakhulu kuNkulunkulu bebalisa bethi uNkulunkulu silahlile, uNkulunkulu sidelile. uNkulunkulu ke wayesethumela umprofeti wakhe kulaba bantwana bakwaIsrayeli esebakhumbuza ukuthi akumina yini enganikhipha eGibhithe na, nganikhulula kuba bonke abacindezeli ababenicindezela. Kodwa nina nawulahla umyalo wami ekubeni ngangimtshelile ngathi ningabakhonzi onkulunkulu balezi zizwe, ningabesabi, ningabakhothameli, kodwa nawudela umyalo wami." uNkulunkulu ke wayesekuzwile ukukhala kwabo, esedabuka, inhliziyo yakhe isithintekile. Sithola ke lapha uGidiyoni lo esifunde ngaye, owaye umntwana owayekhule engazazi lezi mangaliso okwakhulunywa ngazo ezenziwa uNkulunkulu ebakhipha ezweni laseGibhithe. Wayengazange kubona yena konke lokho kwakhulunywa ngakho ngoba wayekhule uNkulunkulu ebalahlile abantwana bakwaIsrayeli. Wayegcina ngokuxoxelwa ukuthi uNkulunkulu lo wethu wake wasenzela izinto ezinkulu kakhulu. Uma lensizwa ke ibhula ukolweni
sekufika ingilosi phambi kwayo. Uma ingilosi ifika lapha ithi ke kuye uNkulunkulu nawe qhawe elinamandla. Lokhu kukhuluma kwamangaza kakhulu uGidiyoni ukuthi uNkulunkulu naye nokuthi uyiqhawe elinamandla. Ngoba lo Nkulunkulu okukhulunywa ngaye wayengamazi, wayengakaze ambone, engakaze abone lutho lwenziwe uyena. Nalamandla okukhulunywa ngawo okuthiwa unawo wayengakwazi lamandla. Uthi ke uGidiyoni uma uNkulunkulu enathi konke lokhu kuhlupheka ongaka okusehlelayo kusehlela kanjani? Ngoba uNkulunkulu mina engimaziyo ngimazi ngokuxoxelwa, ngixoxelwa abazali bethu ukuthi uNkulunkulu wayenabo bephuma eGibhithe. Kodwa mina ngaze ngikubone lokho, akaze ngimbone lo uNkulunkulu. Ithi ke lengilosi uNkulunkulu ukhethile ukuba ngawe kunqotshwe lezi zitha zabantwana bakwaIsrayeli. Le nkulumo uma ingilosi ikhuluma Gidiyoni ayizange imenze ukuba akholwe ukuthi kungenzeka lokhu ekukhulumayo. Uthi ke uGidiyoni uma uNkulunkulu engikhethile ukuba nqobe ngami, ngizothatha uboya bemvu ngibubeke endaweni embozekile. Ekseni mangivuka ngibufice lobuboya bemvu bunamanzi. Khona kuzokhombisa ukuthi impela lo Nkulunkulu engimuzwa ngokuxoxelwa, owayenza izimangaliso, owakhipha obaba, owakhipha okhokho bethu eGibhithe, uyena lo osefikile phakathi kwethu. Wayeseyabeka ke lobuboya bemvu. Uma evuka ekseni ufica komile lapha eceleni kwalobuboya, kodwa uboya bugcwele amanzi. Wayesebukhama lobuboya amanzi agcwala isitsha. Kwase kufika kuye ukuthi impela kungenzeka ukuba lo Nkulunkulu othi ungithuma ukuba ngiyolwa namaMidiyani uyena lo Nkulunkulu owakhipha obaba bethu eGibhithe. Kodwa wayenovalo esaba. Uthi ke Nkosi ngiyacela ukuba uphinde futhi ungenzele isibonakaliso sokuthi unguye lo Nkulunkulu. Ngizothatha uboya bemvu ke manje ngibubeke ngaphandle. Ngicela ukuba ekseni ngifike lobuboya bomile, kodwa kumanzi lapho engizobe ngibubeke khona, ngoba lobuboya buzobe bungambozwe ngalutho. Wayeseyabeka lobuboya, uma evuka ekseni uthola ukuthi uboya bomile abunalutho, kodwa kumanzi amanzi ayageleza kule ndawo abubeke kuyona. Wayeseyakholwa kwagcwala enhlizweni yakhe ukuthi impela uye lo Nkulunkulu, uye lo Nkulunkulu wakhipha obaba eGibhithe. Wayesethatha icilongo eselifutha, esebiza izinsizwa zonke esethi ayiphelele. Usefikile uNkulunkulu wethu ozosikhulula kumaMidiyani. Zaseyiphelela zonke izinsizwa zakwaIsrayeli. Eseyibikela le ndaba ukuthi uNkulunkulu usefikile, uthi namhlanje siyawanqoba amaMidiyani, namhlanje uyasikhulula esandleni samaMidiyani. Uthi ke uNkulunkulu kuGidiyoni, Gidiyoni nibaningi kakhulu, angifuni ukuba lempi nilwe nibaningi kangaka, ngoba nizothi nina inina eninqobele impi ngoba nibaningi. Ngifuna lempi liwe ngabantu abancane ukuze nibone ukuthi lempi izoliwa yimi futhi izonqotshwa yimi. Babeyolwa namaMidiyani ayebalelwa ngeyigidi. Uthi ke uNkulunkulu ushona phakathi kwalaba bantu ukuthi onovalo, ozizwa enovalo, nonesizathu noma ngabe yisiphi sokuthi asabe ukufa akaphindele emuva. Izinsizwe eziningi zaseyiphindele emuva. Uthi ke uNkulunkulu kulezi izinsizwe ezasala basebaningi futhi Gidiyoni, ngifisa ukuba ubehlise lemfuleni, uthi abaphuza amanzi, ngizokuhlungela bona okufanele bahambe baye empini nokufanele baphindele emuva. Wayesethi uGidiyoni abehlele emfuleni baphuza amanzi. Base bephuza ke. Akekho wayetsheliwe
ukuthi akawaphuze kanjani amanzi. Abanye baguqa baphuza ngomlomo, abanye amanzi bawakha ngezandla baphuza ngezandla. Uma ke sebeqedile ukuphuza amanzi, uthi uNkulunkulu bonke abaphuze ngezandla babuyisele eceleni, abaguqile baphuza ngomlomo babuyisele eceleni. Uthi ke laba ke ebebephuza amanzi ngezandla ibona ke abazohamba beyolwa impi. Laba bantu ababephuze amanzi ngezandla babe 300 kuphela. Uthi uNkulunkulu ibona ke abantu abazolwa impi. Base behamba ke beyolwa impi yamaMidiyani. Bayinqoba impi bebancane kakhulu uma beqhathaniswa ngeyigidi zabakwaMidiyani ezazi zivivela kubabulala. Lento ke isifundo sokuthi izimpi esibhekana nazo singabantwana bakaNkulunkulu ngeke sibe nawo amandla okulwa izimpi esibhekana nazo lapha emhlabeni, kodwa amandla okunqoba lezi zimpi siwathola kuNkulunkulu. uNkulunkulu usinika amandla esingenawo, njengoba esho uNkulunkulu kuGidiyoni ethi iqhawe linamandla. uGidiyoni uyamangala ukuthi lamandla kukhulunywa ngawo imaphi, ngoba mina angiwazi amandla enginawo. Uzuyasho uthi mina ngingomncane kwethu, bakhona abadala kunami, futhi kwethu simpofu asinalutho. Ngakho ke mina ngizoyinqoba kanjani impi yalaba bantu bakwaMidiyani na? Uthi uNkulunkulu cha, ayizukuliwa nguwe lempi, izoliwa yimina. Imina engizoba nawe. Laba bantu uzobanqoba wena kube sengathi umuntu oyedwa. Uzothulwa nabo beyizigidi, kodwa bebe sengathi umuntu oyedwa phambi kwakho, ngoba yimina engizobe nginawe. Yonke inkinga obhekana nayo emhlabeni ayibhekene nawe, ibhekene noNkulunkulu. Kukhona amandla uNkulunkulu akunika wona okubhekana nalezi inkinga onazo, amandla okulwa nezitha zakho. Wena uyitshela ukuthi izitha zakho zinamandla kunawe, kodwa uNkulunkulu azenze ziphelelwe ngamandla lezi zitha zakho, ngoba yena akahlulwa lutho. uNkulunkulu usinika ngisho amandla onqoba izifo ezinamandla, izifo ezibulalayo ezisiphethe egazini, kodwa uNkulunkulu uyakunika amandla okuyinqoba. Ngoba uma ugula uphethwe isifo esithile, uyothi mawubuka umuntu ophilayo ongaguli uzufisa ukuba uyena, uthi ngabe kungcono ube yilo yamuntu ophilayo. Kodwa bangaka abantu esebadlula emhlabeni ababephila kunawe, wena ugula, wena uyitshela ukuthi wena ozohamba kuqala emhlabeni ubashiye laba bantu ngoba bayaphila. Kodwa kunabantu abaningi kakhulu asebahamba bakushiya ugula unjalo, ngoba lesi sifo esikuphethe noma sibulala, kodwa uNkulunkulu ukunikile amandla. Uthi uNkulunkulu kuwena uyiqhawe linamandla elizonqoba ngisho izifo ezinamandla egazini lakho. Ingakho usuphile isikhathi eside kangaka, kodwa uphethwe isifo esibulalayo, esibabulalayo abanye abantu abanganikwanga uNkulunkulu amandla. uNkulunkulu angashongo ukubona ukuthi iqhawe linamandla, kodwa kuwena uNkulunkulu uthe unamandla wena okunqoba lesi sifo. Omunye umuntu kethi mayegula azashiya imiyalezo kubantu abaphilayo, athi mase ngifile anongenzela lokhu nalokhu. Mhlawumbe ekhuluma nabantwana bakhe athi batabami, ngoba mina sengizohamba emhlabeni, anokwenza lokhu nalokhu, nikwenze kanje nakanje nakanje. Kodwa aphile lo muntu, mhlawumbe kuze kuhambe bona labantwana bakhe bamshiye ephila yena, yize yena bazi ukuthi uyena osezohamba emhlabeni ngoba uyagula, uphethwe isifo, azi ukuthi siyabulala lesi sifo. Kodwa ngoba uNkulunkulu naye akamlahlile, akamkhohliwe, njalo iso lakhe libheke ngakuye, uNkulunkulu afika amnika amandla. Usho njalo uShembe uthi, ngiphe Nkosi amandla akho, ngizodlula ethuneni, nginovalo ngiyesaba, ngoba amandla siwaphiwe uNkulunkulu. Awekho amandla esinawo okunqoba izifo
ukunqoba noma yini esibhekana naye emhlabeni awekho esinawo ngokuthanda kwethu kepha siwaphiwe uNkulunkulu. Ngisho amandla okunqoba ithuna mawusudlulile emhlabeni uyowaphiwa uNkulunkulu. Usho njalo kuShebe uthi mawuthandaza oyendlala kahle inhliziyo yakho, uthi mawuthandaza wazi ukuthi ukhuluma noNkulunkulu, ungakhulumi nje ungazi ukuthi ukhuluma nobani. Uthi mawuNkulunkulu umkhonza umdumisa, uyothi mawumbiza ngesikhathi sokuhlupheka uyokuza kusindise. Wenze njalo uNkulunkulu wabasindisa kanjalo abantwana bakwaIsrayeli ngoba base bekhala bembiza bebalisa bethi kodwa Nkosi ngoba siyakwazi ukuthi unamandla wasiyekelele izitheni zethu na. Bethi shaya Nkosi uphuzise, siyavuma sonile, buyela kithi Nkosi yoxolo. Uthi ngizokunika amandla Gideon, wena uzosindisa abantwana bami ezitheni zabo ngoba amandla uzobuwanikwe yimina. Sengiyabonga abantwana abahle base-Afrika, inkosi kusele kuzwile. Amen.